Emakhosini, this is the power of healing with Uthabi Ungowekhethelo. I'm hoping ukuthi le video eyokugcina yami yangeyi-30 zika June or for this season, either it being a spiritual teaching or what, but I'm hoping ukuthi for the season, because I think the past few days ngisebenze kakhulu ngama teachings. Now ngizokhuluma kokugcina guys. Yazi ukuthi kunalento engiyinotisile. The war ye-spirituality versus religion has consumed abantu. Ngicela ukukhuluma isintu. Yabona lempi ye-spirituality versus religion idunga abantu abaningi. Manje asisazi siyifake kuphi makwenze njani. Isizukulwana sikaBheje asikhumbuli isikhuluma ngokuthi siphuphile noma sibonisiwe. Kuma videos wami o2 ebengikhuluma khona ngento ya 30 June. Angikhumbuli ngikhuluma ngokuboniswa nokuphupha. Engikukhulumile mina noma mhlambe ebengithunywe kona abantu abadala ukuthi ngithi ebantwini, niyayibona yini ingubo o niyayibona yini ingubo yenzilo emnyama engaphandle, esembozile engaphandle. Le ngubo esembozile ngamafu yokuzila emnyama niyayibona na? Into engiyikhulumile. Ngase ngikhuluma ngithi mina abantu mabaphephe, ingane mayiphephe. Now kunesisho esithi sala kutshelwa sibona ngomopho, bese kuba nesisho because kusilungu esithi a word is enough for the wise. Angizukufaka ispirituality ngisicompare nepolitics futhi ngizama ukumanipulate ispirituality ngepolitiki. Angikhumbuli mina ngithi ngizokhulumela obani, angikhulumela ubani wenza kahle, ubani wenza kabi. Ngithe mina phepha, abantu mabaphepha, abantu mabazilungiselele okuzayo. Ngiyacabanga guys ukuthi niyazi ukuthi awukwazi ukusukela inyoka emgodini wayo bese uyitshela ukuthi sekuphelile ngayo, ngoba ifihla ikhanda bese wena uyitshela ukuthi kuphelile ngayo. Ngoba nisukela inyoka emgodini kodwa izingane zenu zisadla kulowo mgodi, or abaningi bethu basadla kuleyo mgodi. Ngizama ukuthini? Kuqubuka impi nabantu bokuhamba, kodwa sisathenga noma mhlawumbe izingane zethu zisathenga lokho kumnandi kwamaswidi nani kulezo zitoro. Angisho ukuthi mhlawumbe khona okube ngikushoyo, sengisho nje ukuthi awukwazi isintu thina sikhula sakhulisa ukuthi awukwazi ukusukela imambe emgodini wayo bese kuthuleke nje, ngoba uyazi ukuthi ihleli nje iplanani. Mangikhumbula kahle, angazi noma kulamalanga adlulile bekukhona ivideo ethi kunama explosive atholiwe awu-70. Angikho lapho. Ngiyacabanga ukuthi abaningi bethu guys, abaningi bethu into yempi ne, impi yasesandlwana sasingekho. Into yaseSharpeville sasingekho. Into yango-1976 sasingekho. Impepe esibekuyo ebeyiqala enkulu ebeyiqala ukuthi siyibone ngamehlo into ye-COVID.
Kodwa nalapho kube nama-casualties kulibe kuthiwe ithathwe kancane. Imiphumela ayizange ibe yinhle kweminye imindeni. Khona abantu abasakhala abaluza iy'ngane baluza abazali. Ngiyamthanda-ke umuntu othanda ukuthi empini kuba nama-casualties. Uma engakakuthinti vele, uyabona uzoyikhuluma nje light kanjalo. Kodwa ngikho lapho. Yonke lento sasixoxelwa, siyixoxele, siyifunde ey'ncwadini, siyifunde mhlambe ey'kolweni. Akusinto sasikuyo, asiyazi impact. Uyabona into esiyibukile thina kuma-TV, into yase-Ukraine, bowuyibuka nje mhlambe le mpi lena bese uthi hhayi. Ngiyathola-ke ukuthi le akusiyona yamasoja, mhlawumbe omunye umuntu angayibuka kanjalo ukuthi hhayi akusiyimpi yamasoja. Kodwa ubungozi bayo yibo buzoba nzima. Angikhulumeli bani kana ukuthi ubani bakayenzeni ubani bakangenzini. Anginawo amandla wokumisa i-process. I-process mayiseyaze yabekwa, nami angisho ukuthi ngifuna ukuyimisa. And ngicela ningangifaki entweni yokuthi so ufuna bokufika bafake iy'ngane zethu ema-drugs. Angikhumbuli ngikhuluma ngepolitiki nani. Ngihlale ngithi ebantwini kuyasiza ngesinye isikhathi ungasebenzisi i-intelligence yakho kodwa usebenzise i-wisdom. Kuyasiza nje kakhulu ngesinye isikhathi. Kunezinto efanele kuzirizine nge-wisdom not nge-intelligence. No, into esengiyibonile ukuthi singabantu silalelela ukuphendula. We don't listen to understand but we listen to respond ku-social media. So yonke lezi mpi lezi siyaxoxela, asiyazi impact guys ukuthi ifila kanjani, injani. Abantu esilwa nabo, into engizama ukuyisho, baphuma amazweni, bakhulele ebunzimeni bezimpi. Bayazazi izimpi, bayayazi i-experience ne-understanding ye-resilience. Uyabona, if ubuka ukwazi ukufunda umuntu mawumbuka, o mawukwazi ukubona ngale, buka ubuso mabangena kulamabhasi babuyele emakhaya, buka ubuso babo. Ayikho into eyisitha njengenhliziyo guys. Ayikho into eyisitha njengenhliziyo. Ayikho into enobungozi njengenhliziyo yomuntu. Kwaba kithi asibazi aboyithatha lento bayisebenzise ngendlela erong. Yonke lento lena noma ngabe beyiplanwe njengento engezukenza impi, asinamqondo efanayo. Khona osebheka ukuthi ngizotholani kulento. Now nabo ngokunjalo akusibona bonke abazoresponda ngokufana. Into engiyishoyo-ke mina ukuthi abantu babaphephe guys. Even nalabantu abaphethe umbuso abathulile, asibazi contingency plan yabo ukuthi yini, because there must be a contingency plan in every situation. Ukuthi plan izo-affect abani kanjani asikwazi lokho. Ngoba ngiyacabanga ukuthi even nango-1976 wakhona i-contingency plan eyayenza ukuthi kuze kukhishwe amasoja. Ukuthi kwalimala abani, azange kulimala abani, asikwazi lokho. Mina ngithe abantu iy'ngane guys, kuko konke iy'ngane mayiphephe. Iy'ngane mazinga-affectwa ubu-ignorant bethu nokuthatha izinto kalula. Yabona umuntu ongakaze ayehlelwe izinto uyithatha kalula. Mina ngikhuliswe umama owayehlala ethi kithi impi akusinto yokudlala, akusiyama-toys impi. Ukususa impi fanele kuwazi ukuthi kufuneka amandla nani, akusinto yokudlala. Ngiyanizwa yes ni ready. Si-ready sonke guys in terms of ukuthi sesikhathele emotionally. Kodwa if i-reason izogcina ngama-emotions esiwafilayo ingabuye isebenzise ukuthi
what is the side effect yalento, or what is the impact yalento? Hayi, then ama-emotions wakho ngathi azokumoshisa iy'nto ey'ningi. Bengisho nje guys, mina bengithi nali ifu lenzilo elisimbozile. Ngisho futhi ukuthi kuko konke mayiphephe iy'ngane. Akungathi kuqubuka impi bese kubuye kube nabadla khona ezitheni. Angithi lithi izitha? Angithi. Angistophi bani guys ukuthi ayenzeni. Mawufika kimi ukuthi umhlaba ubona ured ngiyakuvumela, mawuthi ublue akukhona uyedwa engimphikisanayo. Kodwa ngithi kuko konke abantu mabaphephe. Ngiyabonga.